Inyanga yodumo lwey'gubhu uDr Khehlelezi usephumele obala lapha nekhazini lakhe wacela uxolo kwinyanga uKing Bhaka mayelana ne-fight le obekumele ibe khona. UKhehlelezi uthi okumenza ecela uxolo uKing Bhaka ukuthi idlozi lakhe okugogo wakhe umbonisile ukuthi makangalwi noKing Bhaka ngoba uKing Bhaka unamandla kanti-ke yena ake kumele ube umuntu olwa izimpi. Kodwa-ke ngale ukukhuluma kakhulu ngikuphi nansi inkulumo kaDr Khehlelezi eyixolisele lapha kuKing Bhaka eveza futhi nezizathu esimenza eyixolisa. Eningithuma yona ngizokwazi yini ukuyenza? Wathi umkhulu kimi sithe mzukulu hamba sesikuthumile. Ngathi mkhulu ngiyaya kodwa kunabantu abangathandi ukuthi ngiye. Ngakhuleka emfuleni ekuseni ngo-5 ekuseni ngo-5. I didn't invite anyone. Angicela ngamalungu ebandla, angicela I was alone emfuleni ngikhuleka ngithandaza ngiphahla ekuseni ngo-5. Kufika ugogo wasekhaya koma wami wathi lalela mzukulu, lalela njengamanje, siyakubona uzoyenza lento futhi uzonqoba, kodwa stop. Omkhulu abafuna uyempini abasekhaya kobaba wakho ababe nempi, ababengafuni ukuthi kuhlalwe phansi ukukhulunywe, kodwa sesifikile thina zalukazi sizothi kuwe stop. Yima ngathi bogogo ningimiselani ngoba mina ngisabi, mina jima insimbi mina. Bathi no, lalela lo muntu sesimhlolile kakhulu, sajula. Masimhlola sathola ukuthi imimoya enisebenza ngayo ayifani, kodwa icishe ifane kodwa ayifani. Dladla bayeke bahlohlane, but umuntu sengifuna ningaphazamisi, ngicela ubayeke laba abahlohlayo. Ngifuna mina ukuthi nizwe egcineni bese ngiyanitshela ukuthi fight ikhona noma ayikho. I know ukuthi abanye sebeconcludeile, uyasaba. Lalelani nginitshele ukuze noma ngiye ringini kodwa ngibe nginitshelile. Wathi ugogo kimi sihlola into eziningi, sihambile sa endlini yakhe, safike khona endlini yakhe safica izigodlo ezimbili. Uma sicheka lezi izigodlo unesi1 esisichekile la khona. Ngifuna nimsherele le video nimtheke manje. Angiwazi umuzi wakhe, angaze ngubone. Bathe kimi kunezigodlo ezimbili. Ngiyazi uzongena ahliphiza kunandaba. Kunezigodlo ezimbili. Esi1 angathi ibridge side umgodi ushona phansi kumnyama, side siyogudla ngasephulu. Esi1 illa afika hlale khona nomuntu phansi. Basebethi kimi lo muntu uyinkosi emoyeni yakhe, meaning is a king emoyeni yakhe ehambisana asebenza ngayo. Uyinkosi futhi ngeke uzumphikise. Nawe mzukulu sikugcobile uyinkosi kweyakho imoya. Ngathi mkhulu mos lo muntu ke mayikhuluma uthi spiritually ukhuluma ngaso, uthi uyinkosi ngapha, uyinkosi uphethe ndawo zonke. Bathi kunezinto ongeke uzifunde useyingane. Iminyaka yakhe mingaki, eyakho mingaki? Ngathi mkhulu mina August bengithena 35 years. Bathena una 43. Uyakushiya ubhuti omdala kuwe. So kunezinto omele uyi-understand ukuthi kumele uhlale la ulalele uthule ubuke bese uyafunda. Ungathatha amakhehlo oqala afika khulume bese nawe uthathe phezulu. Kunekhehle elidiniwe lasekhaya kubo kababa. Ngikhuluma ngabantu bakaShezi Osikananda. Yibo laba bafike badinwa
bathe mabedinwa bathi akuyiwe enkundleni. Ngathi mina okay, laba basekhaya komama bathi sikuvale umlomo wena 4 years. 4 years sathi thula. Hayi ukuthi siyekile leyo mpi, thula. Vala umlomo wakho, sikuvale 4 years. That is why sakuthatha sakugcoba sakubeka ebandleni. Sathi faka ukhololo ngoba kunezingane oyikhulekela zisinde. In other ways, let's go to this thing. Ayakhe nje uKing Bhaka ngiyaxolisa ukuthinta igama lakhe. Somehow ufana uKing Bhaka ngizomfanisa no brother Egma. Brother Egma. Umfundisi lo Egma, to be honest with you guys, that guy comes with facts. Kunama facts eza nawo. Umbona uthi ya. Lo muntu, he does make sense sometimes. But even though kokunye sibiye simthatha ngathi uhlanya, but it does make sense. Umbuzo wami bese uthi uzoyenza njani ngelinye ilanga sithi masithi uthola uthi ubrother Egma uyena Jesu bese buyile sezotshela abantu uthi mawufa ngelinye ilanga uthi mawuvusa kuthiwa hayibo uJesu wafika nje oku brother Egma nangamnaka namhleka, because all of you guys manje uEgma manimbuka nibuka uhlanya, kanti ezinye izinto he does make sense. Nayo ke eka baba lo uBhaka, sometimes it does make sense, but the problem is why attack yonke into ethi nyanga uyayi-attack, uyi-attack ngaliphi? That is the question that we need to know. So uyasaba yini mkhulu umthumela izikhukhula zemkhukhule nerasta lakhe? No, Ashwell, I think I need to lecture you. Asenzi kanjalo, kuyasho ukuthi Ashwell maybe uyaqala ungilandela but unestar, kuyasho ukuthi dala wangilandela but no, Ashwell kufana nalento ukuthi indaba ningashani ngezulu. Guys, I am not a witchcraft. I am a traditional healer. I am a traditional healer. I am not a witchcraft. Kudala umuntu wayithakatha endaweni, induna yayimsusa imdingisa ihambe imxoshe kuleso sigodi ayakha kwenye indawo. Kuleyo ndawo futhi mabefika bembamba ukuthi uyathakatha wayexoshwa. Imagine kuthiwa ngibhizi ngivuthela abantu ngezulu, ngibhizi umphakathi wasendaweni la engihlala khona uzothini? Ngoba mina I will be doing ngithi ngijabulisa nina be social media. Ngithini ngomphakathi ohlala kuleyo ndawo? Aqinisweni mele sime. Impakama kwesinye isikhathi mele ngeke ngibeke phansi. Ngiflophile. Asikuvumeni lokho. Ngiflophile ngamagama engiwakhulumile. Ngikhulume ngacabanga. Ngifane nomuntu othatha isibhamu wadubula engacabanganga ukuthi after shooting what will happen? Kuzoyenzakalani? Futhi thanks to God, because it was verbally, I didn't go and act, because ngabe ngihambile ngawo actor, ngabe sikhuluma maybe sengimosha imali ama bail in ngihamba inkantolo. Thanks God ngisho ngomlomo, but I withdraw my words. Ngiphinde ngiyacela bafowethu,